TV igama umkhulukazi Mulo. Nganza amathongo uma usho kwi-channel sicela usubscribe khona uzokwazi ukuthi uthole le mfundiso le sinazo la. Okay, namhlanje ngifuna ukuthinta izinto zama-chakra. Yini ngithi ama-chakras? Ngithinta isimo semoya ephathini umuntu. Uma ubheka lapha kule thombe abazikhiphayo, kukhona into ethiwa i-crown chakra, kube i-third eye chakra, iba purple lena, masiyehla kube i-eye chakra, i-third eye, kube i-throat chakra, kube i-heart chakra, kube i-solar plexus chakra ephatha uyelo labo gogo, mase kuba yini i-sacral chakra, mase kuba i-root chakra iba bovu. Le ikhuluma nge-foundation yakho, ikhuluma ngomnguni, laba beyigazi basekhaya laba. Naw kuye kwenzeke ukuthi uthi nekulowo mnguni kukhona isimo ngaphambi ukuthi ngiqhube nje. Umnguni wokuqala iwona onemvamiso ukuthi ukhulume kuqala mawukuthi usudla kahle impande. Okay, ngoba laba beyigazi basekhaya. Okay, lo mnguni lo kuye kwenzeka mahamba nemngoma kufanele ugidele vele. Okay, abahamba neyinyanga. Okay, uyabo wakomalume ogogo bekwenzeka ngendlela ukuthi bangibethe kanjani uphume ngala kababa. Okay, kodwa imvamisa uhamba nezalukwazi ehamba namakhehla, uyangizwa Thongo. Manje umnguni la njengoba uyi-foundation kufana nesihlahla, ungaphupha zonke iy'ngubo zakhe eyelo, epink, epurple, ezi-green, enjani. Ithunya lezo zamoya, zintaba, ezamanzi, ezehlathi, ezomgede, ezempophoma, ezolwandle. Kodwa isikhathi esiningi laba ababovu bathi abavamisile ubaphuphise ibhayi elibovu elinje. Bavamise ubashaya impilo, bavala umsebenzi, badibhize umshado. Umuntu wesilisa abashaya ubulili bakhe la ukuthi asakwazi ukuthi abe right nomakoti. Omunye umuntu usuthi agule emzimbeni, uphathwa imilenze, kusinda amahlombe naloku, ngoba phela yidlozi lasekhaya leli, ngiyangizwa. Umnguni ujulile ngoba uhamba uzuthinde nabalozi. Angeke ngibeka nje, sithi unomlozi, right? Umlozi phakathi unomnguni, unomndawe, unethunya phakathi, uyangizwa, nobunyanga bukhona phakathi, ngiyangizwa. Once wanomlozi ukube nalezi zinto eziwu-4. Umlozi uhlukene kabili, khona owamanzi okuphuma esizibeni, ngiyangizwa, mase khona wentaba, mase khona noweyihlathi. Kodwa iyafana le njengokuthi u-2, intaba neyihlathi into eyodwa. Okay, manje omunye umuntu kahambe athunywe kuthiwa eyolanda leyo nyoko. Angeke ngibeke njengami nje, mina omkhulu bathi nehamba uye ezibeni ufike ukhangeze uzophuma kanje. Waphuma uqala ngambona, wagibela wazigaxa la, kwaze kwabi ka-8 lilandelane lelo phupho confirm ukuthi sefike isikhathi sabalozi, uyangizwa. Abalozi banani bamba neyinyanga, bamba nomndawo, bamba nethunya, ngiyangizwa. Lawo balozi lo kwabu-8 times lo livele liphupho. Kwesi-8 esinkulu kakhulu singakwazi nokuyiphatha kwisibonakaliso. Kwathiwa uma ungayi manje, mase uya lapha kuzoba inkinga ngoba thina sikuthume kuzoba nzima ukuthi ubuye. Fanele niqaphele, umlozi uthatha 10 to 15 years or 20 years ukuthi kwa-mature, ngiyangizwa. Kodwa mase ufikile usuzoqhuma, kuba inkinga uma ukutshela into ungayenzi ngoba ungakubulala, ngiyangizwa. Yidlozi elihlambulukile kodwa ungakubulala, linolaka. Okay, manje njengoba unolaka nje, unolaka nakwizitha zakho mawuthi usulungiselele. Ngahamba mina umkhulukazi Mulo ngo-12, ngo-2 hhayi no-12. Ngihamba nje amadolo ayaqhaqhazela ngelapha ezibeni. Ngiyafika ngakhangeza, bangitshela ungazihlanganisa izandla zombili zishenqise, sogibela kuwena kanje. Kwathi sefika kwesi-8 la sebengitshela khona bethi uma ungahambi manje kuzoba nje nakanje. Ngahamba ngedwa, ngafika ngakhangeza ngendlela engangikhangeza ngayo ezibeni ngabo-2 ekuseni, kodwa angizange babone ngamehlo. Kodwa ngezwe ukuthi angisangezwa okungathi khona ibhasi emahlombe ami nasemadlebeni ebande i-ayisi. Ngezwe sekunzima nje ukuhamba. Ngafika ekhaya ngenza leyo mcimbi sengifikile. Njengokwazi uma ulanda umuntu khona into ufanele uyihlabe ngaphandle ekhaya, umhlambulule umngenise. Hhayi,
Nanso-ke inkinga sengimfakile ebaleni. Useyangihlupha-ke manje lo mnumzane engimlandile, phela abalozi laba amanzi. Mangilala usevela phansi kombhede, mangilala uvela ey'ngubeni, mangilala udileya phezulu, mangihleli ekhaya ngazumeka uqhamuka phansi kwemilenze. Kwazi kwaqhamuka la khona esenolaka khona ngale ndlela esimanje. Useqhamuka la endlini manje engimfake la ekhaya. Abalozi labo. Omunye umuntu kwahamba athiya entabeni kuthiwa akalande leyo nyoka. Abanye bathi iyaziveza. Kufanele mhlawumbe ayihlabe ngendlela ayihlabe ngayo. Angikwazi mina lokho. Okay. Mina engikwaziyo ngazi abanye abantu kuthiwa uke wahamba ehambiswa umuntu waya mhlawumbe ehlathini kuthiwa kufanele ahlabe leyo nto leyo. Athi seyihlaba leyo nto seqhamukisela kwazi sithi awu, noma uyikhehla lithi awu nangibulala kabuhlungu kanje. Loku izinto mina nami ngike ngahlangana nazo kubantu ekade ngiphilisana nabo la edlozini. Ulwazi abangitshela lona isimo senyoka ehlabayo mayiqhamuka ngoba phela ngempela first understand ukuthi yini ndaba maqhamuka umuntu omdala from umshaye ngewisa ekhanda. Kodwa ngithi angikwazi konke, engikwazi yilokhu mina ngangibone lutho kodwa bangisinda ngabezwa ngamfaka ekhaya. Manje masefikile uzoka kanjani? Ukhumbuleke umlozi unemoya eminingi phakathi kuyona nje. Kukhona umnguni la, khona amandawe la, khona iy'ngilosi la abantu abebekhuleka, okay, abaprofethayo, khona iy'nyanga la ezinezikhama zayo. Ngoba abalozi nje kuthiwa abalozi baningi, amadlozi amaningi phakathi, okay. Manje umnguni ukhiye lo. Umnguni once walungiselela wona, yiwona oqala ukukhuluma eqala mayelana nesimo. Yebo, mangafika isigaba somnguni isithunywa sesikhulu nesihamba emanzini. Ngisho uma sudla inkamba ukukhuluma eqala umnguni ukwazisa indaba. Ngiyangizwa. Lowo mnguni loyo owasekhaya ubalulekile ukuthi ulungile ngoba omunye umnguni ohamba nabalozi ubungafuni ukufaka iy'bovu. Omunye kodwa elifaka uma ukuthi khona nobungoma noma nomnyanga. Omunye ukufaka umcako, uyangizwa. Uma uhamba namandawo la nesandla esimhlophe kuya ngokuthi wena umbethe kanjani. Manje masuzidla le nkamba, umlozi masufika ukhuluma fanele ukukhombisa umlozi. Engeke ngikusho la ukuthi ukukhombisa kanjani, kodwa fanele utshele ukuthi okay yilokhu nalokhu engikudingayo. Umnguni ngoba zonke izinywa uvule kahle, uvule kahle izangoma, uvule kahle ini, uyakuvezela ukuthi ngiyangizwa Dlozi. Manje into eyinkinga-ke uma umnguni uzawaphiwa amajazi inkosi yami azagcwala i-wardrobe, impilo ingahambi kahle, iba nje umnguni. Omnguni obani? Isikhathi esiningi abanguni abantu abamnyama, angathi abantu abamnyama, amaZulu, amaXhosa, yebo nabeSuthu masijula nje noma ngingabhaliwe kanjalo kodwa amaPedi bonke laba babanguni labo bantu, ngiyangizwa. So kubalulekile ukuthi wazi masuthunywa inyoka emanzini noma entabeni uthi uyoyilanda, isikhathi esiningi sekuwumlozi loyo, ngiyangizwa. And kuye kwenzeka umuntu aye entwasweni athwasa aqede aphothule afike ekhaya. Uthole ufike ekhaya nje kodwa umlozi wona ubungakaqhumi. Mhlawumbe uthi ubona idlozi elikhulu eliphethe umsebenzi. Mase efika ekhaya phinde kuqhume wona-ke umlozi sekhona umcimbi okufanele awenze. Bengingakwazi lokhu ukuthi umlozi wentaba nowamanzi unemicimbi ukuthi wehlukile efanele yenziwe. Yizinto lezi siy'bona thina kuyibonakaliso mase bekutshela kufanele wenze kanjani. Ngoba kube kube nokudideka njengoba ngithi umlozi unomnguni okuhamba nomnyanga, okuhamba nomndawo, okuhamba nesithungo. Zafika iy'nyanga zanginika isikhwama abanginika sona bathi nabo omkhulu. Bafike bagoba emakhosi ngaxakeka ukuthi indaba omkhulu nabo omkhulu. Ngoba mase bekuhlula ukwenza nje sokusiza. Ngabona ukuthi le nyanga yasekhaya ehamba nalaba bentaba, amadoda omgede, esingazi ukuthi bahlangana kanjani nabo, kodwa mawujula bekuvezele uyathola ukuthi ibona abaxhumana nenyanga ukuthi inyanga yakubona.
yingakho bekwazi ukuthi nebasebenzise isizukulwane. Kodwa igama balisho bathi hamba uye damini, khona impande yasekhaya lapho. Sekugoba kuqhamuka umlozi-ke manje wasekhaya lapho. Kodwa before kuze kufike nalowo mlozi, iy'nyanga zisuke zikushayele ngoba leyo nyoka yokushaya ngovalo, yovala yonke into, yokuthusa kube inkinga, usuke unedlozi elinamandla kabi. Umlozi wamanzi isikhathi esiningi uyakuthuma ukutshele nalo mcimbi ukuthi wenza kanjani. Ngiyangizwa. Leli bhayi ungalindeli ukuthi uzulibone. Umnguni isikhathi esiningi udinga ukuthi alungiselelwe ngoba uyi-core root chakra. Uma nithola isikhathi kwenza ukubona ukubaluleka kombala obovu, anike nihambe niyogugulisha laphaya ngoba niyagugulisha. Nigugulishe ukuthi amasalebhu agqoke iy'ntambo ey'bovu mangaki. Uzobona namabhillionaire efake iy'ntambo ey'bovu, lobuhlalo obubovu kanje yonke indawo bonke. And uma ujula kubona kuthinta ini? Ama-ancestor, kuthinta impumelelo. Kodwa wena umuntu omnyama awunasho nentambo ebovu esinqeni. Ngiyangizwa. Linamandla leli dlozi. Iy'thunywa ziyi-airtime, wena uyifoni, ibhetri ibe umnguni, noma ngizothi i-charger ibe umnguni, ibhetri ibe umndawo. Zihlangene lezi zinto lezi, especially uma uzoba nomlozi. Umlozi uhamba nazo zonke lento engiyibalile, ngoba lo wentaba uthinta ibhayi elibovu nokumnyama lengwe, kuthiwa abalozi bomkhuba, banendlela yabo. Kodwa into engizotshela fanele ukwazi ukuzehlisa uma kudinga ukuthi akusize umuntu ngesimo somnguni, uphinde ube ingane kulabo bantu abakusiza ngomnguni, izokuhola idlozi lakho. Nami angikwazi konke, kodwa engikwaziyo ngiyohlale ngikufaka la. Uzothe kakhulu ngoba futhi nomlozi awumthandi umuntu onenhliziyo embi, umuntu obamba amagqubu. Isikhathi esiningi sengikhuluma ngalo wamanzi, angazi ngalo wentaba ngoba lo wentaba leli bhayi eli-black, eli-red and black, isikhathi esiningi uyothiwa bomkhuba ya. Liye lidinga inhliziyo enzima. Kodwa la bamanzi isikhathi esiningi kanti uma unenhliziyo engathi